Bafowethu into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Bayede wena wendlovu. Hayi mkhulu Ndaba Ezitha. Ayikho into engangenza ukuthi ngingayihloniphi inkosi yami. Nanoma ngabe yini ngakhuliswa kahle nje ukuthi ngihloniphe ubuholi obukanjena ke bona lobu buholi isilo lesi akuyona nje inkosi singaphezulu kwamakhosi esinawo kunamakhosi angaphansi kwaso isilo lesi samabandla la kwaZulu. Ayikho ke into engangenza ukuthi nanoma ngabe yini ebese ngivele ngifuna ukuba uPaulos ngiphawule ngisho ngikushoyo nokwenzakala nokuvela kuma social media kunginikeza ilungelo lokuthi ngivele bese ngibe umuntu ofuna ukuthi ngivele ngibe umuntu ohlakaniphe kakhulu noma wazi kakhulu noma ngingamdala kanjani noma ngahlakanipha kanjani kodwa la ngiyathoba ngithi nje bayede wena wendlovu Ndaba Ezitha singabakho noma ngabe isiphi isimo obhekana naso Ndaba Ezitha siyathobeka kuleso simo ukuthi uzodlula Ndaba Ezitha uzodlula nanike nje enganza kwethu la ku social media ngithi kunina into ongayazi inkulu kunawe aniyazi inkosi yethu isilo uMisizulu kaZulu ukuthi yiziphi izinto abhekene nazo njengomuntu. Isilo phela umuntu naso ophefumulayo onomphefumulo umuntu futhi onomizwa njenganathi. Noma ngabe yini ke inganza kwethu okwenzakalayo akusinikezi ilungelo noma ithuba lokuthi sikhulume noma ikanjani noma yini. Ngicela ukunqwashisa ke inganza kwethu ukuthi basobhani qaphelani ukuthi ngikhuluma kanjani. Idlula mithi le funeka nibheke ukuthi ndikhuluma kanjani nenzani. Angicabangi ukuthi kumele ukuthi nihlale noma nibe budedengu ekukhulumeni. Ake nginiqwashise nje kunendaba lapha encwadini engcwele eBhayibhelini ekhuluma ngendoda le eyakha umkhumbi. Khona indoda yakha umkhumbi uNoah uNoah wake waphuza utshwala wadakwa waze waqimba. Kwase kuthi indodana yakhe encane yambona eqimbile yasihlekisa ngobuze bukayise yakhombisa endala. Kwase kuthi endala yathatha into eyayimbathile yahlehla reverse yangabuka ubuze bukayise yahlehla yombathisa uyise. Isenze senziwa indodana le encane sokuthi ihlekise ngobuza bukayise kwaphuma isiqalekiso leso siqalekiso sa exista namanje. Nibhasobheke bafowethu ukuthi kungaphumi isiqalekiso nanoma ngabe yini oyibona yenzeka kumuntu onjengendlula mithi uyibhasobha ukuthi uyishare kanjani ukhuluma kanjani babo. Angisho ukuthi esikuzwile kwezokuxhumana kuyinto enhle ivideo eqoshiwe iyinto enhle angiyincomi futhi angiyipromote. Izinkulumo nje ezizwakalile kule video angisipromote kodwa qaphelani ukuthi nikhuluma kanjani kwenzeka kuphi kanjani yabo. Ukube lento ibiyenzeka ekhaya ebazalini bami ngikhona bengeke ngihambe ngiyokhuluma ngayo noma ngikhuluma ngayo social media. Ukube ibiyenzeka endlini yakwethu nje ingxabano kaBaba wami noma wami ngeke ngize ngijabule ima ngabe ku social media. Ngeke ngikhulume ngayo social media. Ngeke ngikhulume ngisho kumngani wami. Yabona ke le ayinganga abafani idinga abantu abadala. So ke nibhasobheke niqaphele wenganze kwethu thina ke maZulu sibhlungu ngalezi zinto amasizobona kukhulunywa ngazo kuze kwenziwe live. And live benziwa izingane ezisanuka ubisi phuhlu ingane zenzo live zizokhuluma ngento eziyibonile.
ubona umzali wakho engagqokile eqimbile ebuze ugijima uya kuma social media yokwenza live sis ngibonile weyingane ndini akuyona lento evele kwivideo sefuneka ni repost angikwazi ukuposta ivideo njenga kanje yami ngiyiposte ngiyitrendise nawe mawuyitrendisile ungenile esiqalekisweni uma utrendisele ya video ungenile esiqalekisweni konke okukhulumeke kule ya video kuubuze bethu siwuZulu akufuneka ukuthi niyitrendise ivideo akufuneka itrendise ivideo kodwa khona abayitrendisayo mina nje ngibona kubela ukuthi singamaZulu le nto iyasiqimbisa iveze ihlazo la kwethu siwuZulu wena utrendisa ivideo uyajabula uzokhuluma uzokwenza live kunabantu ngempela ababole behamba abangcole behamba abanosathane behamba uyitrendisa kanjani ivideo njengale mina ke bafowethu ke indlula mithi inkosi yami noma kunjani kumnyama kubovu inkosi yami ngisamile nje lapha inkosi yami indlula mithi akujiki lapha akukho futhi okuyosusa ukuthi inkosi yami Ndabezitha bayetha wena wendlovu uncane endluni lena anqenge ngcuza yakhe mina fuck ngangedela umdolomo ngimpi imali wazi uthini ngiyagcina uzombonza uhluphe kanjani umfazi lo ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la hamba emachobeni ade ngibuza stupid question la kuduka ngikwazi blale uyazi wenzeni lengane le kumanje kunento yakhayo la uyazi induna ziyangibu fika induna lapho bathi yini enzo umuntu sizula akhela yena emzini kaba yini ekhaya wena othatha lezi itingi zakho ubuye nazo emachobeni ngakubeka emachobeni nomsuno kanye omsuno wensha futhi ngijwayela kabi wena awusiwe la wakhangela wena akekho umuntu onomfazi la ngijwayela kabi wena mdolomo uzuhlala ngathi innocent kanti uyanuka fuck you usake ngifuna uhambile wazi uthini yena impela engiyiphilayo usuku nemini le yemali usuku nemini kuphilwa into engizoyenza ngithemba ukuthi bengiphila ubuze into yasuka awuthi ngihambe